nawe uyizala lengane ekuqaleni ukuthi uma uyophinde yesibili umbonile wokuqala ebheda ubuthi uyiphinda ngaliphi kulona naye engakukhiphele lutho awulona iphanti umunjalo awuhlanganisi labo 1000 bezondlo nawe bekukhiphela iskipa lapho musana ukusangana nina ingane musana nje ukusangana musana ukwenziswe la kaZulu isiyiko akungathi ngokukhula kwenu silahlekelwe inhlonipho niphume esandleni nina kwaZulu intombazane yayihlonipha kwaphela umfula kwaphela konke kwakunezesheli sesheli sikubambele emfuleni nikhuphuke njalo waphela umfula kwaphela konke nanompompi naduma amakhanda ayikho lento enikhuluma ngayo nifuna kuthiwa ni right ni wrong vuka emakhandeni njengoba usuzele leyo ngane eyodwa usumbonile lo mfana akusahambanga kahle abanda kwenididana nangemithi nigijima lonke uhlobo lenyawo abefundisa abaprofethayo yini inyanga yini nichithana bese nizothi abafana badlala ngani nikhuzana nini kule mithi enihle ngathi seninemizi nikanile Anko hayi yayibeka mama Kubeka ma. ubani odlale ngawe akuwo khipha abanye inkunzi ikhiphana esibayeni uma usumkhiphile mase kukhulunywa ufuna ukuba indoda lapha indoda iyabhuluka nawe uyabhuluka nina abafana lento enayivumayo ukuthi intombi nikuqosha mele ekhanda uma udlisiwe thinta ezinye insizwa zikunika amafutha engwenyuhle manje ngoba mama ninomthelela lokuthi lezi ingane zenze kanje manje mama sibathetha badla amafutha engwenya bayasiceba nje uvela hamba yokuceba noma engaphinda ahlale nawe uyibandla athi hayi akafuni uma akasibanibani ukuthi ngihlale nawe ngizomunye miyeze sangana ethi manje abantu besilisa benjani bengasahlonipha amalungelo umuphi umuntu wesifazane onelungelo umuntu wesifazane uyayithobela indoda umsebenzi wayo uthanda umkayo anikabe wona amakhosikazi nini nikhupha abafana ngey'ngane ngoba nicabanthi ingane iyona ebamba umuntu anikhuzwa kade kuthiwa kuzoba nomcimbi wamatshitshi angazi ukuthi ngabe ngiyaphi ngiyobukani laphana ngoba labafana bazothi besuka besulela ngani iy'nyawo eselibonile itshitshi azolilobola musani nini ukufuna ukungakhuzwa nini musani ukoniswe la kaZulu nifuna ukulenza isingisi fika lapha endodeni awufuni nokupheka umfana usakutrapha nje ukuthi uma ukhona umphatha kanjani upende inzipho uchuma inzipho zibe zinde noruthi ney'nkopho ekuphayize njengamajosha emoto ulindela ukuthathwa uba zicinga ukuthi ufuna ukuba unkosi kanjani yini ukuba unkosikazi ngelinye ilanga siyayifisa miyeza leyo topic ukuthi yini ukuba inkosikazi wenzeka kanjani uma uwumuntu wesifazane kufanele sakhane la utholakala ukuthi siyabuka phela lapha ko-Black Life esethi umfana sekanga umfana akhe egquba iy'nkomo lapha ey'landile esemlobola umuntu emqedile uzomzalela ingane ongesiyona yakhe yini le nkulumo yenu leniyikhuluma nabangani benu emahontshi nithi akamfikisi kuvuthondaba intombi yake yakusho lokho wazini wena ngovuthondaba uma umyeni wakhelala nawe ngothando uhamba ukuxoxela abangani bakho lokho manyalani lawe nayingane niwakhulumayo kanti Thank you mama nayithi ingane la ekhaya ayikho-ke kulo muzi eyokhuluma umhlangano ngoyiqoba ngenduku yini lo hamba uyixoxela abangani bakho nithi khakhazela yini lento yena obani lapha yini lejisawusi yenu iyangikhakhazela wazini ngokukhakhazela ukhakhazela into ebhekephi kanti umuntu wesifazane akakhakhazela emzini wakhe uhamba ufuna ukukhaqa ucinga bazokukhakhazela namanyala nina ingane anifuni ukukhuzwa yini le ngxoxeni ixoxayo niphucana nodwa amadoda niphucana athi omnye bengifuna ukuzwa lokhu ukukhakhazela okade uhlala ungixoxela ngakho yebo njalo abafana abanicingile noma nicinga ukukhakhazeliso iphuma ingane isho ingane ukuthi mina cha nguJoji mina hayi ma enye into okufuna siyisho kunebandla elone yonke lento le ngoba phela
kunebandla elona yonke angazi mina namanje ngisayibuthi into ekhalisa abantu besifazane ngokuthi uTamara mayekhuluma ngokuthi bazalela amakula namaNigeria nokuthi ngoba phela into ekhalisa abanye kakhulu impilo yokuthi bayayiphilisa ngalento ngento zezimali bese kuba ke nobanye osomabhizinisi bakithi abangosopolitiki nosomabhizinisi uqobo abaphila impilo yokuhlezi bethenga odadewethu ey'ndaweni lapha zemicimbi noma zobumnandi bebathenga ngoba kunjena nje ile mali le nokuthengana konke okukhona njengoba uTamara ekhuluma nje into ebuhlungu ekhona ukuthi abasezukwazi ukudla abanye babo abasezukwazi ukudla imali yabafowethu ngendlela eright. Yes ma. Yes. Anoyithatha ezinye insizwa. Umbona umngane wakho ukhonzene kakhulu. Ibhubhile imizi yethu. Ingane zethu ziyaduma njena, ziyaduma. Uthi uyayibheka le ntombi athi ufuna ukuyilobola eyuphelelwa amandla ubone ukuthi futhi uma ngikhuluma uzoyinquma. Uzoyinquma. Uzoyinquma lona. Ufile. Uyethuka omunye lana uthi kukhulunywa kabi ngabantu besifazane akekho umuntu okhuluma kabi ngabantu besifazane wena ofuna ukukhulunywa kabi ngawo ngendlela oyiphethe ngayo ngiyakuzwa uthi lapha endlini uyadlobelwa uthi uthula uthini baba kaSibanibani uthule nje ka-TikTok kukhulunywa kanjena uthi uzama ukusika ukhasi lapha kumkakhe asiyisebenzi leyo nto thini sizokutshela nje indlela yokuhamba la Miyeza uyazi ukuthi ngeke ngathatha ubuholi lapha emakhaya. Zonke intombi ngesikhathi ngiyisesihlalweni zonke intombi ezayikhula ifunda isikole la emakhaya zagana kimi. Ngaqala nje kubazali ngathi ngicela umuntu nomuntu ingane eyintombazane eseyintshitshi nje ayize la kimi weekend to weekend bekunomvalelo kuadishwa intatha kusekushawa ingoma ekuseni uvaleliswana ngesonto. Kuwenziwe ibreakfast kudliwe kuhanjwe. Zagana zonke. Ayifuni lezi ingane ezinye zakho. Lezi inemkhuba kakhulu eyihlala nasepoint. Zishuna lezi ezinye kube ngathi uTamara unenhlamba. Kanti uTamara kanayo inhlamba. Ukhuluma nje ukuthi vukana. Vukana yikho lento. Uyabuza umbuzo ongithinta kakhulu othi njengoba manje uthi usufuna umuntu straight. Ngayiphi yona inkomo ngayo lelo lowaqala ngayo usho ukuthi yonke lolu uhambo uhlupha ngayo le nkomo awushamba bathintwe le value ngithi yiphi kanti value bakithi uTamara akhuluma ngayo akasho wona umzimba wakhe nokuba uglama kwakhe ukhuluma ngeso lele likhipha inkomo kanina eladlafazwa ile mbongolo akakhulumi ngey'nzipho ney'nkopho ezakhe ey'phayiza njengamatosha emoto ukhuluma ngeso leli lisenkomeni elikhomba ukuthi useyintombi ivelu-ke once ladlavazeka kuphelile ubuntombi kwakho awusabizi ngani iy'nkomo ziyephuka into angabe bakhuluma ngayo ukuthi ubuhlangano kuthiwa uhulumeni shintsha yonke le mthetho rubbish ngoba abayeni bethu banikeza u350 sihleli nabo besizalisa azehli iy'nkomo zamalobolo kuthina sesizele ukuze makangizalisa nje angithathe inkomo yenkosi inkomo kababa ngengquthu hambe yogana ma abayizwa ke le velu kuthiwa ibekwa kabi kuthiwa yebo ma nganabazi ngobuntombi abezwa ngoba bazi ngobuntombi ivelu ileli yahlo elisenkomeni obizwa ngentshintshi uma lisahlangene uma usikhothene elidlavuzile ivelu yakho idrophile siphansi ilele likhipha ingquthu inkomo le yengquthu kama wakho iyona value-ke leyo uTamara akhuluma ngayo eyehlile phela ukuze ney'nkomo ngeke yisaba u12 noma u16 thina nje lapha njengoba sizalwe ebukhosini nje la ekhaya sidula kabi siyayifuna leya nkomo yesu uyoyilanda ngisho
lapho okade ujolela khona. Kodwa wema ngoba sekwabakhona isilungu sekwaphila isilungu izingane ihlala eThekwini ihlala koGoli ngoba phela libhubha kakhulu eThekwini naseGoli lapho khona kukhona abanye abantu abadala abangamadoda abangakwazi ukuqinisa isimilo ezingane nabakwazi ukuyiheha ngezimali bese nazo yiheheke. Ukhalwa kangaka nje ngoThamara ingesimo sokuthi abantu besilisa abasezukwazi ukukhipha imali and kunento engingayiqondi mina kahle ukuthi yini ejabulisa umuntu wesifazane ukuthi indoda yakhe ethi kungcono umuntu amakanawo uTikTok efoni yakhe akawuboni kule mali le esiyifakayo esifuna ukwenzela uThamara ngayo into enhle noma akwazi ukuba nento enhle ezobonakala. Bayakhala abantu besifazane abantu besilisa abaningi baganiwe bagcagelwe abanye kodwa bakwenze emakhonini lokho abakwazi ukuvela ngesimo sokuthi basabe endlini ukuthi endlini konakele kodwa umuntu akakhululekile. Ikhona kupho okungcono ukuthi ukukhunyula ezinkundleni zokuxhumana kunokuthi abantu beqhubeke bebulalana ngoba ngikhuluma nje enyangeni edlule iqala besanenkinga yokuthi abantu besifazane bayabulala abantu besilisa akulungile and akekho umuntu obheka ukuthi yini umnyombo wayona yonke lento le ngisho insizwe siyithembile yahamba. Yabona nalesingisi sithathwa izingane zethu ayisazi lutho. Akukhona into eThekwini umuhla leThekwini mina ngifunde eMzumvele high school weMyeza. Yebo ma. Ngafunda eNdwedwe noMbika. Ngingahlali nabazali akase ngibuye nangane eThekwini mina. Ilokhu umuntu ehlala ecuphaze ehamba nqune engagqokile ngalamalegi. Uyena okhipha inkomo eyinika abafana ngoba umfana uma ekubuka nje ugqokile king amehlo akhe akuqala nje isono sendoda sivela ngokubona sibuka laphana obunjini mangagcinqa phansi phelile indaba yakho abafuna ukufunda ngoba bahlale beyogcoba inzipho bethothobele abafuna ukufunda nokulalela umuntu uhlale eyibuka esibukweni lesihlanu esibukweni ephelelwe isithunzi ehlezi esibukweni wakhona lokho bafuna nje ukufundisa ukuthi intombi ayibuki kuze kweqe ngokuthi kuyafuna ukubukwa eminyango uzohlala ekhala ngoba uyena ozingela ukukhala. Ma uthini ngalokhu kwala kwa-TikTok ngoba sekuze kube nama-panel lana masibuka lapho khona abantu angazi bathi noma bathi bayachamisana kwenziwani namantombazane lawa ahleze ehamba nqunu lana anenqwaba yama-followers ngoba phela yebo ba Angikhulumi mina weMyeza ngemkhuba mpofu. Ikhuba phela Yabona umkhuba mpofu. Oh umkhuba mpofu. Ingani le team yabona leyo team iyona elwa noThamara ke leyo team. Ebese begacela ke lezi ibhayizeni ushokima akazasho umuntu uThamara. uThamara ukhuza umoya. Kunespirit esisebenza lolu daba and bangake bezame lengane ukuyenza utho. Ngoba phela kunjalo nje nezichitho ziyathandwa. Bangake bezame lengane ukuyenza utho. Funa Myeza lengane niyithathe niyixhume kobhaka. Abadlali kobhaka bakusatha nje bakubeka endaweni. Funa nizame ukuyithatha lengane noyikhulumela kobhaka ukuthi abayibheke lengane. Bayi-escort yonke indawo la ehamba khona ngoba izovuruzwa ngomuthi ukuthi ingabi lutho. Ngoba ikhuluma indaba enkulu. Azibona umuntu wesifazane engalali ecela ukuqoqwa amadoda angawasi nokuthi avela phana kufa kuni. Iyona ke leyo team elwa noThamara. Qhamuke-ke lokhu kokunye banje hayi cha kakhulu bengangahle angijabulanga nje mina kahle ngibuke ngithi bantu lolu uvemvane.